Eyi bafethu, balekile ukukhala bafethu. Eyi balekile leya nto ungayithatha kancane. Kodwa mfethu, eyi awuyazi irole eyidlalayo. Into engikhala nje nami manje. Usuku lami lihlangahlangene nje. Ngisakaze endongeni, energy build up, negative. Eyi ngakhala sengi-right manje. Eyi sengiqaqekile nje, sengikwazi nokuxoxa la ku-WhatsApp. Sengi-right. Khalani bafethu, yazi khalani. Eyi balekile leya nto. Yabo nje emva uma usukhalile nje, yonke into iba right nje mfethu, yabo uyazi ukuthi ngisinengane kuyibona uma ngabe sifuna ukulala kahle, iyahlupha khona uzoyishaya bese iyakhala bese ilala kamnandi. Balekile leya nto. Phela mfethu angithi manje kusukubuild up i-energy negative, iya-build up manje uzoyikhiphela. Omunye uvela akugwaza abantu, omunye akuthuka abantu, omunye ashaya i-punching bag. Kanti into elula nje mfethu engathengwa, enendlini yakho ivalele, khalele mfethu. Uyisole mfethu, asikhaleni bafethu. Asikhaleni bafethu, ungaze mfethu uzolokhu uyibulala manje. Yabo mangabe ukuthi usuku lakho nje mfethu alihambanga kahle, yabo noma kunento ebhekene nayo mhlambe kunika ingqinamba, yabo noma kunomuntu okuhluphayo, yabo into enjalo, noma isemsebenzini kunomuntu okuxakazisayo, yabo noma ingane yakho noma i-boyfriend noma i-girlfriend, yabo nje o tension nje le build up ayo nje mfethu. Ngizokufuna ulokhu uyikhiphela kubantu mfethu. Hambe endlini noma hambe emotweni. Siqhumisa. Mawuze uthi kusasele mfethu, uphinde futhi. Khale. Mawuze uthi kusasele uzokhathala, uzokhathala, uzobe nesilokozana ukhale. Vele ingqondo yakhe izokusiza vele ukuthi ukhale even more. Phume yonke le energy. Izokutshela ukuthi vele yaxhaphaza bekungamela yenze lento. Kwakuyabuza izokusiza vele ukuthi ulokuqhubeka ukuthi masukhalima down iphinde ixoxele futhi ukuthi vele nje i-terrible lento yakho. Uphinde uqhubeke futhi ukhala. Gcine usubona ukuthi sengi-right ke manje. I can't cry anymore. Yabona uma usuka lapho ke mfethu, ushowcase wena. Vele kuvuleka imithambo. Usuqedile ukukhala. Manje ke lezi. Ngcono ngisho abantu besifazane bakujwayele vele ukukhala. Bona ke vele yona ndlela abayisiza ngayo leyo. Amadoda nje vele ubona indoda ine-anger nje, inolaka nje. Ibhema njalo iyaphuza. Yini mfethu yazi ukukhala mfethu kungakusavela imali eningi kanjani mfethu kulokhu uphuza utshwala la lokhu uhamba nabantu la lokhu uyikhohlisa. Vele uyingenele endlini ubone ukuthi into zami ayihlangani, imali yaphela, intombi yami iyangichithela ekhaya bathi angilutho. Vele ubone ziningi lezi zinto lezi, vele uyikhalele straight, vele ukhale nje kanjani. Vele ukhala, vele ukhohlwa nje le manje vele lezi zivele zithi vele ngiyoshaya ubheya nje ngikhohlwe lento. Manje yena kusasa futhi usazoba nenkinga manje ukuthi still usesoba manje useyagula ke futhi sekuwese. Vele usuzikhanda iphara nje. Buka nje mina ungangibona ukuthi ngikhala, uyangibona mina ukuthi ngikhala. Awungiboni ukuthi ngikhala mina. Yabo, awungiboni. Sengi-right nje. Yabo nje umhlaba usumuhle manje. Kuthi yabo kodwa abantu baze kuyikhunga. Le video ngiyenzela ukuthi abantu yazi into ezincane, khona into ezincane bafisa inganakekile nje. Eyithatha for granted. Yabo mfethu uKing Zoso mfethu waphekisa ukhuzani ngelento mfethu. Musawoti. Into enganakekile. Kodwa musuthi uyabheka, ayibo. Ayingadliwa inyama engaka, lezi inkomo zingadliwa ungekho sawoti. Ayingeke idliwe lezi inkomo ungekho sawoti. Yabo seziningi impela kodwa manje usawoti awukho. And wawuzothenga ngobuningi bawo, avele uzoqhamuka nosawoti into ongayinakile. Yabo
into ongayinakile ukhala into ongayinakile ngizoyazi into yezingane leyo izingane ezikhalayo hayi kuyingakona izingane ezikhalayo umuntu okhalayo angithi i-energy phela la ikhiphayo nje ukhipha i-energy ukhipha kanjani into ne-energy angithi uyakwazi ukuthi ukhiphe i-energy mawuzizwa ukuthi hey yabo mhlawumbe igazi lakho seliyashisa usufuna ukuya enkonzweni kanjalo uyikhipha lo energy leyo kamnandi uzizwa ukuthi kwathi qa ngithi so right so ikhiphile le energy so right ke manje angithi hayi into efanayo nje nalaphana yabo nakona uyikhipha nje energy uyikhipha usuyi-build up bese yasuke uyayikhipha free of charge dingani mahala ayikho imali kumele uyikhokhe yabo kwamanje ithola abantu aba-angry la emnyango angry yabo futhi angathi ungakulekelela nangokulala lokukhala kwakho ukhala uma uqeda la vele uyilalele therapy u-showcase leyo khala uqede bese uyalala thatha ifoni yakho i-5 flight mode bese uyalala yabo alala yabo mase uvuka vele ngalo ngakusasa xaye ucabanga yonke lento ayizona qala usuku lusha vele mele ube neplan yewode nawe phela mele ube neplan mfethu yabo mele ube neplan ukuthi yini iplan yami vele ya kodwa iplan ivela mase ukhalile vele thini into sini story yabo shintsha ingqondo ukukhala ngathola ukuthi kade kuukuthi yabona uzongibona ngizomenzani uzongibona ungijwayela kamina angenziwa kanje yabo ukukhala right realize mase uqedile njani lona is not worth my energy man damn it angimiyeke nje isaqa zendungeni ucabanga ukuthi ngizothinta usukhalileke lapho siyabona ukuthi hayi lo mshiye kanje ngalo ngilwisana naye akakhulume lapha azagcinela ithanda khona ngamo is not worth my energy kodwa ungakakhali yo yebo usu right yabo wala abantu bakuthatha njengehlazo yazi into eziningi mfethu eyilaphayo sikhona la kuwena ngaphakathi sikhona fana nalento ka myself abone na myself yanda myself mfethu yazi ngizigcina ngikhuluma into eziningi evideo nayo dala manje kodwa khona okunye kwesithathu bese ngifuna ukufaka la kodwa hayi ngokwenzela ivideo yakho yodwa eceleni khona lento ka myself yabo myself mfethu awumahala nawo umahala myself umahala usuku build up i-energy nakhona ngithi sike build up for whatever reason uthola ukuthi omunye njalo busy ukubukana nezinto ezifequzayo la ku social media ukubukana into ezifequzayo nala ngicabangeni yakho ayipropeller lento ngesikhathi ayipropeller la ilento ayibukayo indlela azizwa ngayo imicabango yakhe yabo uyi-feedback loop uphelela ku myself leyo ndlela leyo la yophelela khona iqala vele kuba i-domino effect uphelela khona kodwa yonke into phela guys yaspirala ngiyazi yonke into yaspirala umqondo usebenza ngendlela yodwa yabo umuntu o-addicted egambleni umuntu o-addicted utshwaleni umuntu o-addicted edakamizweni umuntu o-addicted umqondo nje usebenza ngendlela efanayo nje yaspirala kuba idomino kuba khona i-trigger one khona i-trigger hawe trigger uyazi ukuzolandela iyophelela usuyi-close circuits lapho ekugcineni mase ushaya myself yabo ukuwena myself realize ukuthi man isho ngafake ukuza ngabe ngithenga ukudla kanti nginethuluzi yabo angazi ke abantu besifazane nabo kodwa vele ngiyezwa ukuthi bayawenza vele usukulele nesidalwa sakho ke ngoba kho sifo uzosithola
Ukusiphela-ke inkinga siyajwayela. Aningayijwayeli leyo nto leyo. Hey, ngiyakuzwa.